kanjani kulomhlaba? Sizophepha kanjani kuleli phephe kanjani sikeza umsebenzi sizophila kanjani kulomhlaba? Sikeza umsebenzi sizophepha kanjani kulomhlaba? Phephe enamiphila ukumsebenzi sizophila kanjani kulomhlaba? eMozambique ukumsebenzi thina siphile kanjani kulomhlaba? Kithe eZimbabwe ukumsebenzi sizophila kanjani kulomhlaba? Njengoba umhlaba sunika nje ngizabawondla ngani abazali bami abangikhulisa ngezimali zami? Ngizobawondla ngani? Njengoba umhlaba sunika nje ngizabawondla ngani abazali bami abangikhulisa ngezimali zami? Mina ngizobabonga ngani? Mina mfundela sakubona nokubona ngizobabonga ngani? Amaphepha emfundo ngizobabonga ngani? Mina mfundela sakubona nokubona ngizobabonga ngani? Amaphepha emfundo hleli ngaqambela sosenza ngaphi kulibhidisha? Amaphepha emfundo hleli ngaqambela sosebenza ngawo kuliphilisa.